Sizama ukukhanda into enkulu. This is a multi-billion business. Esizama ukuyikhanda la. Kodwa khona umuntu ongazi. In 10 years this thing izobe inkulu kunomaskandi. In 10 years. Siyobe siphila kwaManda uyokhumbula le video izohlala bayosha abantu ukuthi wayisho uphakela lena. Siyazazi ukuthi senzani, siyayibona ukuthi senzani. Lento in 10 years izobe inkulu kunomaskandi. Ngoba omaskandi manje insizwa zicula ingoma ziculela thina, icula insizwa icula ingoma efuna ilalelwe yimi njengoba ngiyinsizwa ngingaka. Nansi ingane yami indodana yami kufanele ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi umuntu wesilisa sengiqomile. Kusho umuntu wesilisa fanele mina ngivula umsakazo ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi useqomile. Siyini ubunsizwa obuthini lobo? Abantu besifazana abaculi abantu besifazana bebaningi kangaka, why bengayiculi leyo ngoma leyo? Why iculwa umuntu wesilisa leyo ngoma leyo? Mfowethu, ingoma zomaskandi, omaskandi ngiyazi bakhona onyoni emhlophe la. Bakhona osibali bami okhabazela lapha olokhuza. Ubani umfowethu? Umbuzeni usibali khona la. Nezinsizwa zonke zakwaMkhizi. Naba umaskandi bonke abanye engingabazi. Bafowethu enihlabelelayo, insizwa ithi bangilaya belungu bangalela ukuthi ngihambe ngiye ekhaya ngiyobona umakoti wami, ngiyobona umama weingane zami, ngiyobona intombi yami, ngiyobona inkehli yami. Bese umuntu wesifazane ethanda lokho ukuthi le yansizwa nje obicula kanje kusho ukuthi nendoda yami umuzwe enhlizweni yayo unjalo. Hayi ukuthi indoda ithi yona isiqomile. Iculele thina fanele ngivula umsakazo kuphela ibhethi lami ngilalela indoda ithi iqomile. Mina ngixoleleni bafowethu ngeke ngiyilalele mina imbhudane, mina ngiyilalele imbhudane. Thina siphathi induku sifuna indoda ithi ngiyobe ngikhona ngelanga elithile ngiyobe ngibethene nomfoka sibani bani. So insizwa zakithi siyacela, mina ngiyanicela insizwa zakithi, uyabona nje bani baningi kangaka la, akekho umuntu okungahlatshwa kubo la. Yekani ukubolekana amahawu emgangeleni. Indoda nendoda mayizodlala umgangela ayiphume